we love you, Daddy. We bless you. You may take your seat. Moyo ngcwele. Lord, hallelujah. Angisoze ngikhoze inkosi. Kuzomoshakala. Asiyene ezwini lenkosi. Phakathi kwethu, we have a friend of mine. He's not a stranger in this house. He's one of us. I would say one of my pillars, one of my destiny connector that God has put in my life. From the first day we met, God has been so good. This morning He is in our midst. Open up your hearts and receive His namhlanje esebenza ngaphambili. Ngizocela nje honor to ugcobo phezu kwakhe. Sisumele sishayine izandla as umfundisi ulindo obuhle macingwane emkhulu esebenza ngaphambili. Ngizocela siphakamele sishayine izandla. Ngiyabonga kakhulu bazalwane. Ngicela ukubingelela egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Singakahlali phansi kunomhlaba uNkulunkulu omuhle. Wena osikhethele kuwe. Wasikhetha saba uhlanga olukhethiwe. Wasibiza uNkulunkulu wethu, wasibiza emehlweni lakho. Sesikhona Ndoda wethu. Siyavuma nemilomo yethu, siyavuma nangenhliziyo zethu ukuthi uKristu Jesu uyinkosi yamakhosi. Akukho uNkulunkulu okudaliwe ongavelanga ngawe. Ngisho amazulu wabize abakhona ngezwi lakho. Nakulesi sikhathi uNkulunkulu wethu sibona umkhono bakho, sibona amandla akho, sibabaza uNkulunkulu wethu ngangabula bakho ngegama lika Jesu. Wena wedwa uNkulunkulu ubukhona ekuqaleni namanje usekhona. Hlala phakathi kwethu uNkulunkulu sikuzwe uxoxisana nokuphila kwethu. Thina baba sikhamise uNkulunkulu wethu, sivule inhliziyo zethu uNkulunkulu wethu. Wena olinda inhliziyo zethu ngezikhathi zonke. Namanje baba ekuseni siphakamisela amehlo ethu kuwe, la usizo lwethu luvela khona. Usho njalo uDavide uthi amehlo ayaphakama bheke entabeni. Usizo lwami luvela khona. Ekhona uNkulunkulu wethu amakhosi nabantu abathenjiwe engasinqasha kulo, kodwa sikhethile ukunamathela kuwe njengoMaria onamathele enyaweni zakho. Siyabonga baba wethu omuhle, siyabonga mhlekazi, siyabonga umlulamiso phansi. Ogama lakhe linguJesu, udokotela ongalaphi ngeyikhwama, kodwa uqobo lwakhe uyimliso yalapha. Siyabonga baba wethu omuhle, nasekuseni sikhamisa ngemilomo yethu, sifunde sidle ukudla okuvela kuwe okusiphilisayo okuselaphayo. Ngoba uNkulunkulu wethu ukwesaba ufumelelisa ngisho amathambo omzimba wethu. uNkulunkulu wethu zonke izifo wena uyazichitha ngegama lika Jesu. Zonke iqalekiso nezamazwe abantu wena uyazichitha ngeiqalekiso zamandla obumnyama zemithi yabathakathi. Wena uyazichitha ngegama lika Jesu. Awakha amandla avela phezulu ayabopha zonke izibopho ngegama lika Jesu. Sithethele inkemba ekhali inhlangothi zombili ngezwi lakho egashulayo. Izibopho zamandla obumnyama akekho kule ndawo omelaphuka efana, akekho kule ndawo
Kusukela kumemoshiwe ngokuba ibhalisamu labaGileyadi likhona, ngokuba ingilosi zamazalisa iqhingi likhona, nophume uNkulunkulu wethu emoshiwe abuyekankiwe ngegama likaJesu. Siyabonga, siyabonga, siyabonga mongameli wethu, siyabonga kwenyama yomndeni kaJuda, siyabonga, siyabonga ikumela likaJesu, siyabonga Nkosi ephakemeyo, ikhasandala masiya, siyabonga, siyabonga, umuhle, uyasithwala, uyasithatha nasekhathini zokuhlupheka. uNkulunkulu wethu izimpi ey'melana nathi uyasinqobela kuso, manathi uyasentatha elithi izwi lakho ngobela amathele kimi, uyamkhulula kuzo zonke, sikhulekela isizukulwane esizonamathela noma iy'khathi zivuma noma iy'khathi zingavumi, sikhulekela isizukulwane esizombatha wena, singambathi amazwi abantu kodwa simbathi izwi lakho elivela kuwe. uNkulunkulu wethu muhle, dwala lensindiso yethu yitshele kuphi uqetshwa bakhe, kodwa manje lisisekelo sokukholwa kwethu, liyi-foundation yokukholwa kwethu. Asikwazi ukusuka kuyo, asikwazi ukuphela kulo, ngoba kulo kunephiliso, ngoba kulo kunokunqoba, ngoba kulo kunamandla, ngoba kulo uNkulunkulu wethu liyaphila, izwi lakho liyabonakala lendoda libethe amandla ikhazimula, elithi izwi lakho libukubengezela kwakho. uNkulunkulu wethu ungasibona yona uqobo, simbonile uNkulunkulu. Siyabonga wethu, sifundise ukumamathela kuwe, ngoba uNkulunkulu wonke kukuwe. You are the high priest in the altar of Melchizedek, the great most high God, in the name of Jesus, who swallow our enemies, in the name of Jesus. Father, we pray, Father, for your presence, we pray, Father, for your anointing, in the name of Jesus. Let us usebathi, let us usibekele, siyabonga, in the name of Jesus, uNkulunkulu, siyabonga,
imnandi enkonzweni. Sorry. Ibe namahloni ukuthi hawu ngishaya umuntu wesifazane yazi ayocela indoda. Yathi wendoda mphini. Ngicela usale usungikwazi. Ngoba kuzoba ihlazo. Ukuthi kade sisempini mina ngashaywa umuntu wesifazane engishaya ngembokodo. Siyayazi imbokodo ukuthi isymbolize rock. There is one rock, Christ, Jesus Christ. Ukuthi umuntu wesifazane noma abanye abantu besilisa nje basixoxa njengale ndoda benakho uku-undermine noku-underestimate. Kodwa mangabe phethe imbokwane phethe itshe. Unamandla bazalwane. Hallelujah. uNkulunkulu nakho ukuthi mangabe exalekile une crisis asebenze ngomuntu wesifazane. Asebenze ngomuntu wesifazane. Kodwa futhi ubezosebenza ngomuntu wesifazane ufaka ivision kuqala. Akavele enze nje. Kodwa ufaka ivision and kuyo ivision le asuke ifakile kuyena kuqala siye simbone umuntu wesifazane ehamba kuyo futhi mission. Ngoba imission iyizinyawo eziya kwivision. Yingakho kungafanele kube khona umuntu nje ophilayo emhlabeni othi mina ngiyazi ivision yami ukuthi yini. Kahle lo muntu udinga nje ukuboshwa. Ongazi ukuthi eyami vision ithi in 5 years to come ithini vision. In 10 years to come ithini vision. Kuthi la ngibuze la endlini abantu abakhona ukuthi one by one ukuthi ivision ithini. Mbuze. Amen. One by one. Because omunye uzovela ethi hayi mina ngazi bakithi. That's where problems start. Ngoba uNkulunkulu uyasebenza ngomuntu osuke enevision. Yes Lord. Anayo. Manje mangabe ingekho ivision kushuthi nje umuntu ophilayo nje ongazi ukuthi uphilelani. Yingakho kulula ngisho umuntu ongenayo ivision uthi ingcono vele ngife. Mangabe izinto engahlangana hayi ingcono vele ngiyibulale ngoba akazazi ukuthi ukhonele ivision yakhe ithini emhlabeni. Kodwa ngalesikhathi si discover ivision uNkulunkulu each and every person uNkulunkulu akunikeze yona. You must start to work out on a mission ezokwenza ukuthi accomplish ivision uNkulunkulu asuke ekunikezile yona. Hallelujah. La sizoxoxa ngowesifazane. Amen. uDeborah othandwa kakhulu. And nabantu besifazane bavamisile kakhulu ukuthi ke bamsebenzise ba reference ngaye. Kodwa ke kunezinto ezimbalwa esiyeke sishiye singayinaki noma singayibuki. Zemission. Ukuthi Yesu uNkulunkulu useyilethile ivision but ke wenzani kwimission to accomplish ivision uNkulunkulu akunikezile yona. There was a gap kwa-Israel at the time. Verse 1 siyathola ukuthi igap inkinga eyalikhona kwakuyiphi. Ngicela ke usifundele. Mfundisi. Judges abahluleli chapter 4 sizofunda from verse 1. Yes. Abantwana bakwa-Israyeli babuye benza okubi emehlweni kaJehova. Babuye, it was not the first time. Shuthi basebeke bekwakwenza ngaphambili. They've been doing it for a long period of time. Njoba sebephinde sebekwenza futhi. Shuthi le iproblem inkinga nje enkulu ngendlela eyisimangaliso kuNkulunkulu. uNkulunkulu iqala ukumkhathaza lento. Kodwa ke ake sibuke ububi babo ukuthi ke balidela kuphi. Esefile uEhudi uJehova wathengisa ngabo esandleni sikaJabini inkosi yaseKhanani owabusa eHasori. Onduna yempi yakhe yayingusisera owahlala eHarosheti labezizwe. Ngiyajabula ukuthi akushiwo ukuthi uSathane owadayisa ngabo. Kodwa ubani? Kodwa kube wakuthi sazothi uSathane because abesithanda. Ngaso sonke isikhathi sithi uSathane. uSathane.
Usingayenzi i-self introspection ukuthi kuze kube njena akukho yini mina la ngivule khona imbobo. Akukho yini uyazi ukuthi khona abantu abagulayo but uyena ovula imbobo sesikhala sokuthi ugcine sengena ngishima imoya ebusa even ngisho ekhaya lakhe. Nkosi. Abe umuntu ongayinikeza ngisho isikhathi sokukhuleka sokuthandaza sokuchitha imoya. Ngisho ingane esikolweni kade ziphasa zijika ingane zifeyili. Bese kuthi usathana. Kanti uNkulunkulu ovumile ngoba wena ushiya indawo yakho. uNkulunkulu. Bese ke kuvuleka isikhala. Kuvubeleke imbobo. But God did not like that. Wayengakuthanda uNkulunkulu lokho. Kodwa kwakukhona lo wesifazane. My God. Ngicela sifunde ngaye ku verse 4. uDebora umprofetikazi uNkalapidoti wahlulela uIsrayeli ngaleso sikhathi. Wayehlala phansi kwesundu likaDebora phakathi kweRama neBethele ezintabeni zakwa-Efrayimi. Lona wesifazane wayewuprofeti. Vele nje wayevele uprofeti ehlulela. Kodwa ekwehlulela kwayihlala phansi kwesihlahla sikaphambili. Siyazi isihlahla sisho ipresence kaNkulunkulu. Waye umuntu futhi ohlala nje esekhoneni kukaNkulunkulu. uNkulunkulu wabona manje ukuthi hayi man, I can use this person ukuze le vision engifuna uku-accomplish because already izinto azenzayo ziyimission yalento engifuna ukuyi-achieve. Already izinto azenzayo zokuthi ahlulele uIsrael ngaleso sikhathi la khona uNkulunkulu ngoba bazalwana asingakhohlwa ukuthi thema sifunda sithola uNkulunkulu wayengasekho. uNkulunkulu wayengasakhulumi, uNkulunkulu engasabonakali because of ububi bukaIsrael. Kodwa lo wesifazane waphuma endlini yakhe wayoqasha phansi kwesihlahla, wangena phansi kwesihlahla yedwa ukuze ezohlala noNkulunkulu. Iyaqala imission, walk towards our footsteps, a vision afuna ukuya kuyona. Ngihlala ngisho ngithi kuhle ukukhuleka, kuhle ukuthandaza, kodwa kuhle futhi nokuhamba into oyithandazayo. Ngezwakala bazalwane. Amen. Kuhle ukukhuleka uNkulunkulu, uqele icelo onazo nezinto ofuna ukuthi uNkulunkulu akunqobele zona, kodwa kuhle futhi nokuhamba umthandazo. Ungagcini ngokukhuluma kodwa uhambe. Amen. uDebora zange elokhu spend isikhathi esiningi ekhuleka, kodwa wayehamba kakhulu, ehamba kwimission ezomlethela kwivision uNkulunkulu amnikezile yona. Ngicela siqhubeke verse 6. Uyaqala ke manje wa-8. Wathuma wabiza uBaraki indodana ka-Abhinowama waseKhedeshi Nafetali, wathi kuye, uJehova uNkulunkulu ka-Israyeli akayalanga yini ngokuthi hamba usondele entabeni yaseThabori uye nabantu abayizinkulungwane eziyishumi babantwana bakwaNafetali nabantwana bakwaZebuloni na? Ngiyakusondeza kuwe emfudlaneni iKishoni uSisera induna yempi kaJabhini nezinqola zakhe nesixuku sakhe ngimnikele esandleni sakho. 8. uBaraki wathi kuye, uma uhamba nami ngiyakuhamba, kepha uma ungahambi nami angiyikuhamba. Cela uyibambe lapho. uBaraki okhuluma lamazwi indoda. Itshela umuntu wesifazane, usekhiphile. Hallelujah. Kuba umuntu wesifazane ohlezi kwipresence ebukhoneni Jesus bukaNkulunkulu futhi ongagcini ngokuhlala owalka imission. Ayikho into ethandwa uNkulunkulu njengomuntu one faith
okholwayo uNkulunkulu kodwa okholwa naye eyihamba ifaith ayikholwayo. Ingakho uJesu bezokwenza umangaliso ebuza umuntu engaboni emehlweni kodwa ubuza uyathanda yini ukubona, do you like to see? Ngoba ufuna ukubona akhipha amazwi ayimission azokwenza ivision yokuthi abone. Injalo. My God. Ungena echibini uJesu, ubengena echibini uJesu ufica indoda ihlezi phansi iminyaka eminingi ingakwazi ukuhamba. Uyabuza ukuthi kubani kuphela isikhathi eside kangaka uhleli ungasindi? Hayi ngoba engazi uJesu uyazi ukuthi yini indoda yayifuna ukuqhamuka nje isingena kwivision but ingenzanga lutho kwimission. Yes. uNkulunkulu akamthanda umuntu ovilaphayo. Alright. uNkulunkulu uyamthanda umuntu owalker italk. Ethi eyibhalela ivision afuna ukuyibona kodwa ayiwalke bese uNkulunkulu eyangena. Hallelujah. Lo wesilisa ubika izitori uthi hayi Nkosi yami ngithi malifika ingilosi sozamazama isichibi ngifice abantu abangaphambili sebengene eqala ngingabe ngisakwazi nami ukuthi ngene ubika izitori eziningi. Jesu bandla abuka athi thatha uhlaka lwakho uhambe. Ngoba uJesu akayifuni lento yama excuses. Nkosi. Ukuthi hayi mina Nkosi yami angikwazanga ukwenza ukuthi nokuthi ngenxa ka1 no 2 no 3 no cha hamba ifaith yakho. Lento ofuna ukuyibona ihambe. Mawufuna ukuba usomabhizinisi awuvele uqhamuka usomabhizinisi. Ungahlathanga somewhere. Mufuna ukuba nefactory yamaqanda fuya phela inkukhu ezo10 zohufina. Yes. Ukuthole nje ngisho iskini ke sokuthi ukuphatha ibusiness lepoultry lamaqanda kunjani. Uyiwalk talk. Mufuna ukuba uthisha qala manje sikubona uqoqa ingane uyifundisa. Yes. Because you are walking upon the mission. Ukuze ufike kwivision. Angabe ugula unesifo esingalapheki. Khuluma khipha amazwi. Uthi ngiyaphila ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Eksene mitambama. Ahlebele uSathane. Uthi ngiphila kanjani? Ngibe ngiwezwa amapheni enkakaba. Nkosi. Kodwa uqhubeka ukusho. Ukusho uNkulunkulu ifaith yakho oyishoyo izikhuphuka ifike esihlalweni sikaNkulunkulu. Yenza umangaliso. Ophelele ubuyisa uzofakaza. Njengoba kade sesikuthola nje lokufakaza ukuthi nabangenabo abantwana uNkulunkulu uyabanikeza abantwana. Ngoba kufuneka lento yemission. Kaningi bazalwane uNkulunkulu ezokwenza umangaliso. Kuyabaluleka ukuthi ngaso sonke isikhathi into siqala engekho siyikhuluma ibe khona. Omunye kuqala ukushintsha ingqondo yakhe indlela acabanga ngayo. Ethe gulu uthi hayi awuguli thani ngiyaphila. Ngegama lika Jesu. Othi sengihluphekile iminyaka uthi hayi angihlupheki ngicebile kakhulu. Ngoba into ezweni lenyama iba yileyo nto isuke iba yileyo nto nasezweni likamoya. Uqala wayishintsha in the spiritual realm. Iyabuya izoshintsha nasezweni lenyama. Yingakho noma ngabe kuxaye kangakanani ungajwayeli ukubalisa. Kuloku ucomplain. Uzutshela abantu ukuthi mina vela ngidalelwanga nje okuhle, vele mina ngiyahlupheka. Wenza kahle uhlupheka futhi ngathi ungahlupheka uzushona. Awu ngoba wena oshoyo. Uzohlala kanjani ungahlupheki uwoshona? Wena phela oshoyo. Angithi wena oshoyo. Lithizwe lenkosi encwadini yezakha siqhushiwe ngamazwi omlomo wethu. Hawu umbuzo ngathi uNkulunkulu nje akasicuphi kodwa ke ngento esikhulumayo asicushwanga uSathane. uNkulunkulu uqobo. Ngisho uNkulunkulu ethanda ukudala into entsha phakathi kwakho. Uzoyidala kanjani ngoba ufica uhidihidi lamazwi wena ohlala uwasho. Ngisho uSathane ukwazi ukusho ukuthi hawu akakwazi phela lo ukuthi usengadlulela kwenye level elandelayo. uNkulunkulu uhlala ethi nje nanka amazwi akhe.
ihlala ethi manje uzodlulela kanjani kwilevel elandelayo ngoba uyena ohlala ekhuluma amazwi. Nangu ke lo wesilisa uBaraki utshela lo wesifazane uthi kuye uma wena ungekho nama ngizokuba khona. Why? Because udonswa ipresence kaNkulunkulu, ukhona kukaNkulunkulu okulo wesifazane. Ibona obumenza ukuthi akwazi ukubona ukuthi uma ngabe yena ekhona impilo kaNkulunkulu izonqotshwa. So uyabona ukuthi akekho umuntu odinga ukuthi azibukele phansi. Akekho umuntu odinga ukuthi ayithathe rather ngoba mangabe usekhoneni kukaNkulunkulu ziningi kakhulu izinto uNkulunkulu angakunikeza amandla ukuthi uzenze uyaccomplish. Ngicela ke usifundele from verse 9. Wathi kuye, impela ngiyakuhamba nawe, kodwa indlela oyakuhamba ngayo ayiyikuba ngeyodumo lwakho, ngokuba uJehova uyakumthengisa uSisera esandleni ngicela uzwe amazwi akhulunywa uDibora. Ngicela ukunamphekela mhlawumbe manje bawa-understand ukuthi athini. uDibora utshela indoda uthi kulungile ngizobe ngikhona, kodwa njengoba ngizobe ngikhona ungacabanga ukuthi udumo lokunqoba luzoza kuwe weBaraki, ngoba uJehova uzonikela le ndoda eyisithe esihlupha uIsrael iminyaka kumuntu wesifazane. Usayazi une-assurance. Hey my God. Ile nto ngisho ukuthi God izinto oyishoyo. Be careful what you say. Ungakhulumi ngisho nangezingane zakho. Khona abazali ababi abakhuluma izinto ezimbi baqalekisa izingane zabo. Bethi hawu lento nje isigebengu lento omncane ongaka. You are creative. Yebo leyo nto sonke lezo zinto ezingekho right ezinegative. Awuqale manje ukukhuluma izinto ezintsha. Awuqale manje ukukhuluma izinto eziphilayo. Awuqale manje uhlale phansi nengane uyibuze bese umntana ufuna ukuba yini. Yebo into njalo. Kanti uzothi noma uyikhuza mayenza wrong. Esizothi ufuna ukuba udokotela. Mawusuyikhuza uthi lalela ke uma ungaspend isikhathi ezincwadini uzofika kanjani ekubeni udokotela ngoba wena wawuthe ufuna ukuba udokotela. Kodwa njalo mawuhlala ukhuluma izinto ezinegative uvalela ingane kubaskidi we-darkness. Ngiyezwakala bantwana? Amen. Ngiyazi ukuthi ngikhuluma izinto engingafuni ukuzizwa kodwa enjalo. uDebora ke usekhulumile useqedile bazalwane. Utshela indoda uyazi ukuthi uzonqoba ukuthi hayi ihlori ayizukuza kuwena izoza kumuntu wesifazane ngoba uNkulunkulu uzoyinikela le ndoda kumuntu wesifazane. Ngicela ke siqhubeke from verse 14. Verse 14. uDebora wathi kuBaraki, vuka ngokuba yilolu suku uJehova anikele ngalo uSisera esandleni sakho. uJehova akaphumanga phambi kwakho na? uBaraki wehla entabeni yaseThabori nabantu abayizinkulungwane eziyishumi emva kwakhe. uJehova wamquzula uSisera nazo zonke izinqola zakhe nempi yakhe yonke ngosiko lwenkemba phambi kukaBaraki. uSisera wehlisa enqoleni yakhe wabaleka ngezinyawo. 16. Kepha uBaraki waxosha izinqola nempi kwaze kwaba seHarosheti labezizwe. Yonke impi kaSisera yawa ngosiko lwenkemba akwasala muntu. Siyabonga kakhulu. La sesiyavezelwa ke manje ukuthi impi kaJehova uJehova wahamba ngaphambili. uJehova use-accomplisha into ekhulunywe uDebora.
ingakenzeki njengoba ngishilo ukuthi asigadi izinto esishoyo ngemlomo yethu esikhulumayo and kwenzeka exactly that uNkulunkulu wayinqoba impi uthema ngabe enqoba njengoba sivela ukuthi akukho ngisho eyodwa indoda yasida except for usisera obekade kuyinduna yempi yenkosi liyana esifunde ngayo uJaphini okuyiyona ebikade ke umkhuzi wayo impi ithele ndoda uma ngabe isinqotshiwe yalimala kodwa ke yehle enqoleni yawa uthema isiwa enqoleni siyavezelwa ku18 ukuthi ukhona inkosikazi ekuthiwa uJayeli uNkahebheri uJayeli uNkahebheri kuverse 18 naye owaye womunye wabantwana bakaIsrayeli usebiza le ndoda usisera uthi woza ungesabi akithi wehlile enqoleni unganiwe kodwa akafile wayesethi ke kuye ucela amnikeze amanzi okuphuza lo wesifazane lithi izwi lenkosi uHebheri lo wesifazane uJayeli uNkahebheri wakhipha igaba lobisi wamnika ngoba enzela ukuthi ubisi lizomlalisa avela lale kanti amanzi azodry ibhasi kanti ufuna ukuthi avela lale uma ngabe sefile uma ngabe engakafi uma ngabe esephuzile ubisi wayesemtshela ke kuverse 20 ukuthi usayitshela ke uHebheri ukuthi uJayeli uNkahebheri umtshela ukuthi ke gada ngaphandle kuze makukhona abantu abafikayo bezongifuna usho ukuthi ayikho indoda engelela akazi ukuthi uNkahebheri ungomunye wakwaIsrayeli osebenzisana noDibora ukuthi kunqotshwe lempi. Hallelujah. uDibora uyihlanganisa ilempi yahlangana yahloma yanqoba kodwa ayikaqedwa ngoba induna yempi usisera isaphila uthema iselele ke uverse 21 uyasivezela ukuthi ke uJayeli wabe esethatha isikhonkwane setende yebo cha not isikhonkwane setende umtsheleni nayi lento yokushaya isipikili yes wathatha isando uthema ngabe ke ethatha isando wathatha nesipikili wakuhlanganisa washaya phezulu ekhanda wafake kanjalo eselele wafaka kanjalo eselele amen uthema ngabe ke sekunjalo eselele yanqotshwa kanjalo kimpi kaIsrayeli inqotshwa uDebora kanjalo futhi noHebheri ngamanye amazwi uNkahebheri uJayeli unqoba impi eqalwe uSisera. Uma siqhubeka sifunda from chapter 5 ku verse 25 lithi izwi uDebora waphumela phandle ezwa ukuthi uJayeli useqedele uSisera wambulala waphumela phandle wahuba wayodumisa wabonga uNkulunkulu ngokunqoba elifuthi wanikeza icredit lo munye wesifazane lalela uDibora utshele indoda uBaraki ukuthi ngeke uyithole icredit ngoba uNkulunkulu ukunqoba ukunikeze kumuntu wesifazane kodwa ngoba lo uwomunye umuntu wesifazane usephumela ngaphandle umnika icredit uyahuba ukuthi ucela amanzi wamnika ubisi wawusuthatha isando washaya ikhanda lafa uhuba ukhanda iculo ngaleyo uyame appreciate uyambonga ngamanye amazwi sibona abantu besifazana ababili behlangene bendawonye uku-accomplisha ivision ngoba kuyona yonke into esizoyenza uNkulunkulu ungafuni ngaso sonke isikhathi ukuthi uNkulunkulu asebenzise wena wedwa kodwa uNkulunkulu uyakwazi ukuthi
vision yakho kodwa ube nabantu akazobafaka ukuthi usebenze nabo ukuze accomplisheke. Yingakho ngaso sonke isikhathi ngisho sikhuleka kodwa ezinye impendulo uNkulunkulu usebenzisa abantu ukuthi zifezeke. So it's very much important ukuthi ngaso sonke isikhathi ngigcina in networking with the people, in relationship nabantu right ngaso sonke isikhathi, because God uses people towards the accomplishment of a vision. Hallelujah. Kunabantu ofele ngabe kwesinye isikhathi ama vision abanawo sebefinyelele kuwo, kodwa ngenxa yokuthi uthi ngifuna ukufa ngedwa, angifune umuntu eduze kwami, angakwazi ukufinyelela kwi destination la afune ukuthi afinyelele khona. uNkulunkulu impendulo zomkhuleko wakhe, zomthandazo wakhe uyibeke kubantu, kodwa manje ngoba akabafuna abantu akakwazi ukuthi navigate through asafinyelele kuzo. So kubalekile ukuthi ke ngaso sonke isikhathi sina ivision uNkulunkulu asinikezile ukuthi si accomplish, njengoba ngishilo ukuthi akekho umuntu akaboshwe umuntu ophila engena ivision, kodwa asihambe, let's walk the mission ukuze sinyele kwi vision, kodwa futhi singabanqabi nabantu abalethwa uNkulunkulu ukuze accomplisheke ivision inkosi ethelemusa. Hallelujah. Hallelujah. Hayi into zakhe. Thank you Jesus. Uqala siphakameni bazalwane. Thank you Jesus. Thank you. Baba siyabonga. Sibonga izwi lakho. Izwi lakho litholile indawo enhlizweni zethu. Siyabonga baba ukuthi sizohamba siyoba abenzi bezwi lakho. Kuze izwi lakho lilethe ithelo empilweni zethu. Senze sibe uhlobo oluhlukile lwabantu besifazane. Abantu besifazane abamile bemi ezwini liwe. Abantu besifazane bakhele edwaleni elinguwena Kristu. Sihole imindeni yethu nezingane zethu ngokuhlakanipha esithola ezwini lakho. Baba siyabonga, sikunikeza udumo lonke egameni likaKristu Jesu. Ukhona okule ndawo uthi mfundisi angazi ngamkele uJesu njengenkosi nomsindisi wami. Angifuni uku-assume ukuthi sonke sesimamkelile, and impilo yakho uqala ubona ushintsho ngoba usum-invitile ukuthi akangene. uJesu uyi-gentleman, akaveli nje aphule kundlele angene afuna ukukulekelela ezimeni zakho, kodwa ufuna ukuthi kube uwena omu-invitayo, uvule inhliziyo yakho bese yangena yabusa kuwe akwazi ukuthi ahambe nawe.